0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Angibingelelwe nganza kwethu phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili. Lami igama ngimpeza ngintuthu ngakhuluma bathi iLast Bala Makhumeti. Ngiphinde ngicela ngana kwethu ke ukuthi mangabe usemusha kuleli khasi ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment no-like nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu umcula amaskandi uZanef Mfowangidi esike sabeka ngayo ukuthi ke uvuka umbhejazana yokufaka egroupini abaculi bamaskandi abayopheleza lapha nensizwa uSicebo Mfokadlamini inkosi amagcokama. Kunomlandeli oyewazinika isikhathi sakhe emfonela nje efuna ukumkhuza nje ukuthi waye emphoxa ngaka ekubene ngumlandeli wakhe oqinile engalolu hlobo. Kodwa ke uZanef Mfowangidi uyavuka umbhejazana naye ambiza ngamagama abhlungu amagama impela angakhulumeki. Angizukwanda kakhulu enganza kwethu nathi iclip la kade baxoxa khona ezama ukumkhuza kodwa akazange amnika ithuba nje wavele wamosha ngenhlamba phezulu laphana wenganza kwethu uZanef Mfowangidi. Yebo Zanef kunjani? Siyaphila futhi kunjani? Siyaphila. Yeah. Yini waphathiswa komculo bhuti? Ngikuthanda kangaka kodwa. Yini wena ungayiphathisi kwekwerekwere njengoba ubuya lena? Hawu ngikwerekwere kanjani mfowethu ukusupporta kangaka? Akusho ukuthi ngoba lapho uyangisupporta umZulu. Hawu. Hayi wazwa ngiphoxa bhuti ukuthuka abaculi ngalendlela. Uyabona akangigcinanga ngabo nawe golo kanyoko. Hayi cha